nise abantu ngikhulumile mina naye King Zoso ngiyabonga mnewethu ngiyabonga so angaleli muntu bafethu ngicela si understanda angaleli muntu kokunye bafethu uzothi uthi uyangena lapho ungabuyi uzothi uthi uyangena lapho la kuhlala khona lezi zinto kuthiwa ngena ukhethe yakho angithi wena uyabuza ukuthi ungafuni ukuthwala ngenyoka ufuna ukuthwala ngani thiwa ngena ukhethe lapha lokho unganeni kuleyo mgede leyo la kuhlala khona izinto kuthiwa ngena ena lento mawulokhu uza mawuqeda ukuyithatha mele itrainwe nawe ihlangane nawe cabanga sober minded asikho isikhathi sokuphuza utshwala sober minded bathi ukhuluma nomkhofu asazi mawufika uyotholana so ngicela abantu bangangibuza ukuthi mangiya kumkhulu ngithi ngifuna wena uzofika umtshele ukuthi ini kodwa secondly mawuhambile wangabuya ngizingeni mawuhambile wangena lapha wathola ukuthi wena kokunye uyahamba uthi uyofuna into kanti kubuye kuyosebenza wena so we must be careful ukuthi silangazelela ini uzokutshela naye ukuthi kukabili uzotshela uma ungena lapha bafethu ukuthi you enter you don't come back you enter you come back kuya ngawo ukuthi niyo communicate kanjani nalento yofika uyikhethe lapha khona uzothi mawungena uzongena usetshenziwe ithi ngikutshela uzongena usetshenziwe kahle inani mhlawumbe ufuthisiwe wafaka izinto zakhona kwaba kuningi cause angeke uthi uye lapha mhlawumbe uyolihlala u3 days inyanga uyahlala so yikho ngibonisa abantu bafethu ibani careful ukuthi nilangazelela ini empilweni sawubona nkosikazi kunjani ninjani nkosi nangomunye wamakhosikazi ami khona ke lana ngoba ngibone nonkosikazi kamfethu bekhona so khona bebelibele bengibuza nkosikazi ukuthi nina inyoka zinithinti yini inyoka zidla abantu bafethu namakhosikazi ami mina yaphila izingane zami ziyaphila so bafethu we need ukuthi sibe careful nangu mama lapho lokho ngani umanyambo sekubhalwe egcwalisile bafethu uye kunkosikazi lo nibingelelanga ngicela sithepeni bafethu let's tap and share bafethu asithepeni si share your life let's tap ngicela nibe ningithepela bafethu anithepeni iscreen ni share bafethu ngicela nibe ningithepela iscreen ukuze soqhubeka kahle ngendaba bafethu ngicela ningithepele ningisharele let's tap and share bafethu no mina ngi-advise umuntu bafethu ukuthi hayi lapho ngicela ukunitshela ukuthwala bafethu akukho right the main purpose yalo life bafethu ukuthi nginitshele ukuthi isithwalo asikho right ngiphendula lo ngibuzayo lapho ukuthi kuyalo I can't see the comment angazi kanjani bafethu mamelana ukuthwala akukho right ithwalo zamanje bafethu zehlukene yes mina ngihambile bafethu ngaye eMalawi bengayanga ukuyoqala phansi into yomndeni esuka from kokhokho kumkhulu yeza kubaba ubaba mina uye owangilokhuza owenza ukuthi ngiqhubeke nani nezinto zomndeni so it's not ukuthi mina ngahamba bafethu ngayoqala phansi no angihambanga mina bafethu ngayoqala phansi iya ku profile yami ufika ubheka ukuthi ngithwele ngani uzobona sengikhathele ukulibele ngikhuluma ngoba manje abanye izolo kuze kwa block ye-account yami ngibonisa abanye izinto so you need to be careful
Manje Nkosi Buthelezi uzofuna ukukhuluma nathi ushare nathi ubonise abantu na ukuthi isithwala sikho right awuzange ukuzongwa ngifuna umuntu ozongena ku panel bafethu ezongibuza umbuzo ngifuna umuntu ozongena ashare nathi bafethu Nkosi if uzoshare nathi usitshele ubunzula bokuthi bekuthwele kini ukuthwele ngani sibonisa abantu ukuthi ukuthwala la kukho right angifuna umuntu ozongibuza imibuzo bafethu enginiphendula kuma comment section nginiphendula kulezi engizaziyo engingayazi into bafethu angiyiphendula angiyiphenduli bafethu into engayazi no it's not good lezi zinto sezingenza ukuthi ngiphumele obala my problem is one ngilalile izolo bese ngina 7 days ngingalala ngifuna ukuphendula uthuba elihle bengina 7 days ngingalala izolo ke at least ngizamile after angaze besinabo ukuthi ngilale ngobani ngizamile ngalala ngavuka ialarm yakhala bangivusa amakhosikazi ngalo because umzimba uyastraineka bafethu if ungalali so mina nginenkinga abafethu inyoka zabo zizele mele bezothatha inyoka zabo so lezi zinto ze family zilibele zigadwe yimi ene nginabafethu ukuthi nabo bayi part and parcel yalesi sithwalo so abafuna ukuthatha inyo bathi mina ngazambela kodwa bakhumbula kahle ukuthi sasambe nobaba anayikho imali esheshayo bafethu ngicela ukunitshela akunamali esheshayo so we need ukuthi sibe careful impilo le bafethu ifuna singela stepheni bafethu ngicela stepheni screen si share live bafethu let's tap and share guys ngiyanicela ngicela stepheni screen bafethu si share live can we tap and share guys ngiyanicela ngicela stepheni si share live bafethu man libeleni tap bafethu ngicela nithepeni screen bafethu ni share live ngicela sithepeni bafethu share yebo kuyenzeka kahle lokho sisi kuyenzeka umuntu ahamba ayowenza leyo nto uthola ukuthi emndenini akanenzeli lutho ngicela sithepeni bafethu si share live ngicela sithepeni bafethu si share live bafethu let's tap and share let's tap and share bafethu ngicela sithepeni si share bafethu ngicela sithepeni si share bafethu nangu Nkosi ufuna ukuzoshare nathi something bafethu ngicela sithepeni si share sabelo angifake umuntu kumele edalule ekuqala sawubona mnewethu kunjani sanibonani ngiyaphila njani sikhona mnewethu yeah but no ukhuluma noNkosi nje ubona lapho ngiyakuzwa ukukhuluma kahle ngalento yokuthwala ekhaya nje mina ngenqama amanga umkhulu wami wayethwele abaningi endaweni bayamazi nje kakhulu wayethwele kodwa ngabafana abancane so mina ngomunye wayemncane wayengikhonze kakhulu wangangijwayela ukuya kuleyo ndlu leyo engavula kodwa ngangena mina nyoko nje noma ngihambisa ukudla kuleyo ndlu leyo so yonke imikhulo ingane yahlahla yenza umkhulu ngangiyazi yeah kwakuyinto nje eyayiletha imali kakhulu ekhaya cause sasazi ukuthi sovuka ekseni kuzobe kuhome kunemali ekhona egcwele nje ezofika ithatha umkhulu hambe ayisebenzisa ngoba uyotsho fanele ayisebenzise yonke ngosuku akukho umngozi okuthini engikwaziyo cause ekhaya akayikho umuntu wakwashona ebulawa yiyona lezazinto cause babe umkhulu yena wayenale endoda so umkuvu endoda so kwangengelo lulu ukuthi yande kwakumuntu oyedwa nje wawukhona yeah ekuthenini ke
wayekade ethwaliswe ile nyanga le siyashona ngizosho ngoba siyashona uSosobala ngicathi bayamazi abaningi uShando aha ngoba kwathi makushona yena ila futhi into zakhe umkhulu zashona phansi nalento ayikhona yahamba kwayena kwagcina segula esengasekho right because kwase kulahleka zonke izinto njana nazo ingqondo yasiqala naye emlahlekela ngenxa ukuthi phela manje umuntu okuyena yena obemlapha emnikeza lezi zinto akasekho waseyalokhu wasegcina eba nalawo ma-issues unfortunately ke uSosobala akamshiyanga umuntu ozothi nanga umuntu ozoqhubeka uma mina ngingekho so abantu abaningi ama-client akalimala kakhulu lapho ngicabanga ukuthi nami mhlawumbe kube waphila uSosobala mhlawumbe ngabe omunye nami oxoxa njengoba usho lento yasekhaya kunjani njani njani sibathi ngomusa nje kaNkulunkulu kwangenzeka kanjalo kodwa wayekwazi umkhulu nje ethi kusuka ekseni uthi uzovuka mhlawumbe ngo-3 noma ngo-4 ayohlakulela insimi yomoba uzobuya ngo-6 usuhlakulela umoba waphela nyaka kade hambe yedwa ngoba ufika asebenze nalento yakhe understand kunjani abuye ahambe ajinsa ufuna imoto athi yothenga imoto ahambe nje abuye ethenga imoto cash yabo esitolo sakhe kwagcwala ekhaya kwakunesitolo kwagcwala ephinda aphisane ngamagross enikele emzini yabantu kodwa ungeke umbone nje hlupheke nezinto mhlawumbe nezinkinga nazo so kona ngangethi mhlawumbe yona into engaziyo engenamngozi kakhulu ungabazi umbozi deeply kubantu abakonayo le yanto but since thina ekhaya sasinapho sasingakubona ubungozi ngoba kwakudla amasi kakhulukazi kwakudla nje amasi into ayayidla inyama wayengayidli kwangayidli yabo so sikasiningi kwakuthola amasi mhlawumbe ke noma uju lwayo kunikeza uju but uju kwafuna ube natural uju kungabi uju lolo lithengiwe kunjalo lo Simon uju ngempela ekwenzela futhi imali manje mnewethu Nkosi kulelo khungane ngoba kulokhu kwakho kucishe kulokhu kufane nalokhu kwasekhaya into ongayilokhu ngicela sitepheni screen bafethu sishare ishu live ngiyacela can we tap the screen guys and share the live into esingayixwayisa kubantu mawubheka mnewethu kulezi ithwalo zakudala nalezi zamanje ziyafana yini hayi ayifani nje kakhulu ngoba ukhona omunye umkhulu wasekhaya othwele naye ngalezi zamanje kangangokuba indlela athwele ngayo ekhaya akakenzi lutho akukho into etheni ayenza ekhaya but kunalokho uzohleze efika athi kunomcimbi kamkhulu afune kwenziwa wenziwanga ukhupha abantu abadala kusasa nginqinqa inkomo ngenza lo mcimbi yabo akekho futhi omphikisayo uma seyishila into ishini kufanele kwenziwe le nto ayishilo akancengile vele uzozenzela imali yakhe yonke into ninokwenu ukuthi nibe khona nibe present nje emcimbini kodwa ngeke uzuthole ngisho isente kena akekho azamnika ngisho imali ekhaya akanikandi nangemali ekhaya makufuneka enza izinto ekhaya ayi kuba nzima impela kukho lula kodwa mawungase emzini wakhe esitenga ungafika ubonje kwamlungu uhambe emzini wakhe empangeni uzofica ubonjayi kwamlungu unkosikazi wakhe lokuqala yena oqala mthathe ngakamnalutho umshiyile nje kanjalo lapha ngazi nje yena mkovu wakhe ngoba akenzi lutho akamnakile kodwa nje umnikeza igross uyamprovide ngezinto kodwa akasana ndawo nje naye so ngibuye lapho ukuthi le yanto imqhelisa kakhulu nomndeni yabo angazi ukuthi mhlambe kwathiwa manje kwanikeza umndeni kuzoba kwenzakalani kodwa nje uyaqhela kakhulu emndenini so kulena yelokhungane mnewethu ngoba ngithi lana siqhwashisa abantu mina kule ngale nkulumo engikhuluma ngayo njengoba ngisho ukuthi ithwalo lezi zamanje nalezi zasemandulo azifani manje abantu ilokhungane wena njengoba ubuzibona lezi zinto zikalokhungane zikamkhulu wakho ilokhungane kuleze group noma ntindana labe bebekhona kene isiphi isithwalo sangempela sike sibonisa abantu
lokhu kwegubhu ngeke ngiqamba manga akukho kakhulu lokhu kwegubhu angifuni ukukhuluma kakhulu ngoba engike ngakulandela sikuchecka kakhulukazi ngolwazi ngifuna ukukhuluma into engiyaziyo kusuke kuyinhlanganisela yemithi efakiwe nje esigubhini lapha oyisebenzisayo ukuze wena into zakho ikhanye igezeke ube right. Not about ukuthi kunesilwane esisesigubhini okhulumayo naso mase siyaphuma siyokwenzela something, you understand? But imithi eyinhlanganisela esuke ifakiwe laphana esebenziswayo ekuthenini into zakho mawukhuluma noma ukhona la uqhamuka khona uhleze usebalazweni noma ukephi la khona ukhetheke kube wena umuntu ohamba phambili ezintweni, you understand leyo nto? So yes, mase kuba khona lokhu kuthwala othola ukuthi umuntu uthwele ngemkhovu. Lokhu kwemkhovu akudingi ukuthi uze wena ube nemithi oyidlayo nana, it's just to do into okuthiwa wena yenze wena ngomkhovu wakho lo kuphela. Makuthiwa wodle uyawodla wenze lento uma ukutshena ukuthi makunemali kufanele uyithole la mhlawumbe kunomhlatshelo kufanele ukwenze in 3 years obani bani, you have to do njengoba kusuke kushiwo so that lento yakho izohlezi iba namandla, ihleze ikusebenzela ngendlela wena ofanele usebenze ngayo and ayizwani nomsindo and ayizwani nokungena kwamanzi ebusuku. That is why isikhathi wawuzwa kuthiwa emakhaya athi umkhulu nje nama kwasha ku5 amanzi awangeni. Hayi ngoba amanzi engangeni, it's because uphazamisa lento yala ekhaya ukusebenza kwayo ngesikhathi usufika namanzi. We understand? So ugcine wena usukholelwa ukuthi ayinto ukuthi ayindliwe ebusuku, umuntu akahle ebusuku, is not ukuthi awudle ebusuku. Inkinga mawusuphaka ebusuku udla uzogcina usuphaka ugcina ufundisa izwana lanza la ekhaya ukuthi nasebusuku kuyadliwa ngoba ngesikhathi nina niphaka nazo ziyaphakelwa ilwane zidle, so anikwazi nina ukudla zona zingahle. So kugcina kuthiwa no akudliwe ebusuku la ekhaya, kudliwa ngesikhathi esiyi-1 sekuze kudliwe ekuseni. Bafethu ngicela ningithepele iscreen bafethu si-share live. Can you tap and share bafethu? Uzongixolela kancane Nkosi. Ngicela ningithepeleni bafethu ni-share live. Can we tap and share bafethu? Manje kulena ke ngicela ukuthi futhi ungidalulele la ngalesikhathi ngoba wena bekunendlu engangenwa. Yini omkhulu obekenza kuwe ngoba abanye bebengangeni lapha kuleyo ndlu kodwa wena ukhona ukuthi ungene? Uyakhumbula ukuthi umkhulu yini wayenza kuwena kuze uzongena lapha? Yeah, kune lokuzana into eyishunqa ayishunqisa elokuzeni esitsheni kwakuyinto la kukhamba olufile yabo base kuba nesilento eyileyo utengezi oyayithothi uzolisebenzisa mhlawumbe ukushisa mhlawumbe ngihogele leyo nto leyo okunye ngimakade ngizoya ngaphakathi ngisebenzise leyo nto 2 ngakade ngicabile nginezingcabo mina enganginazo vele enganginikwe zoyena yabo and eminye yezinye izinto ezazenzeka vele ekhaya kwakade futhi kunogogo vele obeyisangoma. So yonke into kahle kahle eyimithi bengiyazi. That is why even namanje eminye yemithi ngiyakwazi ukuzenzela izinto because ngikhule ekhaya vele imithi yenziwe isetshenziswa sami ekhaya. So yonke into bengiyenza even ukuphuma thina siyohloma izulu sibuye seliduma ekhaya bekwenziwa live ngibuka nothi ngixoxelwa inganekwane. Angikhulumi ngento ethi ngizwa kuthiwa, ngikhuluma into engazi ukuthi uthatha ukuthi nokuthi uhambe endaweni ethile ufike ukhuluma uhlome uthi aleke usibanibani mali imshaya ubuye ekhaya lihambe liye kwenza leyo nto izulu. No kezwakala mnethu ukuthi abantu mawuthi uyakhuluma abanye bayithatha ngaleyo nhliziyo abantu sebeqolwe kakhulu. Manje mina okwami engizama ukukulokhuza ipurpose ukuthi ngivulele live ukubonisa abantu ukuthi indaba yesithwalo njoba iningi labantu sebefuna ukuyothwala ukuthi ukuthwala kunobungozi, hayi ukuthi ingozi ayikho. Lokho ngifuna ukuthi abantu bekwazi. Yes, bukhona ubungozi futhi kukhulu phela ngoba njoba ngisho ukuthi uyasacrifice mase ukuthatha le nto ethwalo kunama sacrifice owenzayo. So akubi mnandi ke. Kulula makusuka usangena ngoba kokunye bakufihlela ukuthi phambili uzohlangana esikhathi esingaka lento izobusifuna ukuthi bakutshena ngento ezoqala manje ngesikhathi usuyijwayele leyo mpilo isikushintshela nawe sekunzima ukukoloza.
yes nakwena Yes. sekunzima futhi ukushintsha ukuthi angisayifuni ngoba usubuka lempilo okuyona ubuka ilevel isipilo esiyiphile ubuke lento eyifuna mase uyitshela ukuthi nayi ngoba ifuna lokho vele kwesikhashana. Enye into lana njoba usho nje kanje angithi njoba belokhu ungabekutshela leyo nto ukuthi ekuhambeni kwesikhathi angithi mabe sakunika yona uwo zobuyilawula Yes kuba njalo yini yes angithi isuke isafika nisajwayelana usayithuma ihlonipha kunesikhathi la igolozela khona idemanda uthothi siyafuna yona wena kade uyithuma uma uyinika lokho yazi iyajabula but kunesikhathi la ifika khona ithi angisakufuni ukuthi sengifuna ukuthi mawuthi uyazama ubone ukuthi ayikho i-backward but kune-forward kuneqhubekelo yona ne-way-forward ukuthi ngiyakwenza lokhu ukuze le nto izokwenzeka. awuthi ngilokhuze ngikubuze la ngalesikhathi angithi wena kodwa kungcono ngoba ukudalulile ezinye njoba ngisho ukuthi afani izithwalo mina angithi njoba ngidalulile ukuthi la kwakuhambe khona mina umkhulu i-generation to generation manje wena uyasho ukuthi lezi zakini zahamba nomnenizo kwashabalala konke so abantu abaku-understand lokho ngoba uzoza umuntu labanokubuza ukuthi hayi bo waye ungasithatha uyosilahlela emanzini isithwalo leso isithwalo siyakhona yini ukuthi ungasithatha uyosintshinga emanzini hayi akwenzeki kanjalo ayikho nje kanjalo leyo siyakhona yini ukuthi ungasithatha uthi uyasishisa yazi ukuthi ngizokutshena kanje isithwalo uma usithatha siyaxhunyaniswa nawe uqala ugezwe le nto ngeke ukuthi uma uthatha isithwalo uhambe 3 days enyangeni mase ubuye usuthwele mhlawumbe uhlale inyanga ugezwa udla imithi wenza zonke wena ushintsha uqobo lwakho uqala ubonakale nesibindi osuba nazo ngoba kunanama test owenzayo lapho ubuke kusibindi sakho before uzufinyelele ekuthenini usuphasile usuyayithatha le nto so awukwazi uqhamusa uthi wena hayi sengikhathele lento lena as if like uvele wayoyilanda nje wabuya nayo endlini so uma ungasayifuni usuyayilahla emfuleni akuhambi kanjalo ngoba ikhona even egazini lakho le yanto ivimba ukuthi even ngingathiwa ngifuna ukukuthwebula ngeke ngikwazi ngoba mina nayo si connected ngale ndlela ukushayeka kwayo ukushayeka kwami ukushayeka kwayo so awukwazi kwenza lutho. Danke Twana Thando danke ya bafethu ngiyakholwa ukuthi niyayizwa inkulumo bafethu nina enibe nembuzo angazi mhlambe esizweni sakithi mnewethu Nkosi ukuthi ikuphi mhlawumbe obongababonisa ngakho kulaba bathi ngoba asazi lo mfana njoba wayethi thatha lento ukuthi wayechaza ukuthi akuthathwe ini uyayibona lento manje amagama mhlawumbe ongashiya nesizwe sakithi njoba ususisherele lokho sisherele khona kulaba abafuna ukugijimisa ukuyothwala bafowethu ukuthi ubatshele mhlawumbe njoba usubatshelile mhlawumbe amagama nje ongabanikeza wona okugcina abafowethu abasayilangazelela lento ukuthi bafuna ukuya lapha njoba kulibele kuthiwa thatha lento ayinabungozi yini ongababonisa yona bafowethu ngicela sike sithepeni asithepeni screen sishare ishu life bafowethu ngiyacela ungakhuluma mnewethu. No into engayisho la ukuthi into ebalekile ofanele uyazi la kufanele uzazi wena la into eyokuphumelelisa ukuyithola ubuwena ngaphandle kokulanda isithwalo ngoba isithwalo nomsamo kuyafana but into eshayayo ukuthi umsamo wakho uma ungaqondene nawe wena ungawazi ningaxhumani nawe uzobona ngazi ukuthi awukusebenzeli kanti uma esithwaleni isithwalo uyolanda imimoya eminye esizokhahlela imsamo yakho noma ithonga lakho igcine isisebenza susebenzisa lemoya oyinikiwe that is why igcine kuthiwa kufakwa novuka ugcina uvuselwa even nezinto nezilwane engafanele ngabe zihamba ziphila nawe zigcine seyiphila nawe ngenhloso yokuthi seyiwona umsamo wakho sekuyona into okhuluma nayo so ekugcineni kodwa futhi ugcine wena usulimaza umndeni wakho ukusho ukuthi into esebenzelayo nento oyiphilelayo ayikho ngoba uphilela imanje but ikusasa angeke lize libe khona ngoba
uma uhamba wena nakho futhi kuyoshabalala ngoba mhlawumbe uyothi unikeza izingane zakho zifike zixake-ke zifike zixake mase kuba inkinga futhi phezukwazo. So akukho right ukuthatha izinqumo ngoba izinqumo uyithatha manje uthathela even nezingane zakho. So kuhle uma uthatha izinqumo uthatha izinqumo wazi ukuthi zi right for wena kanye nezingane zakho. Ukuze uzokwazi ukubona lento ukuthi isithwalo akuyona into othi ngathi inhle. Lento ifana nomngoma. Umuntu maye kwakhona isangoma ekhaya uma ke sashona uzothola sekhona omunye oseyisangoma wasashona kuthiwa khona esinye sesiyisangoma. Kodwa makuthi isangoma mhlawumbe besiphathe ikhwama ezimbi kuyayikiwe kumuntu kuyogeza isikhwama mhlawumbe silahle isikhwama ngendlela yakhona nendlela zakhona ukuthi akukhishwe lo moya wokubuthakathi. Kwenzeke kube into kanje iguqula ingabusaba umngoma but mayibeke manje ukuthandaza sishintshe umngoma ngoba wathinta umuthi khona umuntu othi makwathinta umuthi konakala izinto. Understand? Because isikhwama nesithongo limbethe vele kwakuyithongo lalithakathi. Amen. Ngakholwa ukuthi bayezwa. Hayi ungaqhubeka mnewethu. Yeah, into enjengaleyo nje futhi kakhulu ebengingafisa ukuyisho ukuthi abafowethu abayeke ukugijimela indaba zokuthi bayothwala but kungakuhle masingakhuthazana sinkarajana ukuthi ake silungise umsamo yethu, ake silungiseni ubuthina ukuze sizokwazi ukuphumelela ngalendlela esifunayo. Uyazi ukuthi ithonga lakho maliqondile ulele ebusuku liyakutshena ukuthi wena kunento ezayo enhlanhla selambela ukungqongqozela lona somewhere else. Libuye likunikeze futhi lonto because you do believe, you have faith kulona ithonga lakho, so lizokwenzela futhi izinto zakho zenzeke ngale ukuthi ulande isilwane ezoba isona esikutshena sokungqongqozela. Because mawusilande lesi silwane khumbula ukuthi sona sidla ngendlela engafani and sona si-correlated nalabantu bosiletha kubona, so sizokwenza noma kanjani. Omunye uthola ukuthi uyilandile inyoka mhlawumbe ngenhloso ukuthi kunalethi inyoka moyilandile ufuna ukuhamba emaklabhini uphuzisa amantombazana adakwe iyona izobusilala nalamantombazana. Okay, but egcineni ihamba ithi isikhathele la amantombazana isifuna ekhaya. Yaqala ngene ekhaya isifuna ekhaya nje isine show ukuthi ngeke ukuthi no cause njengamanje wena usuhlala kuma estate njengamanje wena ukangazelela ukuthi mhlawumbe usiyoba iprima noma uyokwenza ukuthi ongange ukuthi uma unqabe iyakucheck le yanto ngeke uyithole. Uyayizwa lo? So into okufanele uyenze manje is ukuthi wena kulungile ngoba ilali nami izolala nomngami angivume ilale nomngakho imkhathalo umngakho isiqala yongena enganeni yakho yaqala yangena enganeni yakho isiyahamba lento ingena even nakwena vele isimoshile izogcina ilala nabo bonke labantu bagcina belokhu bethi bona la ekhaya kungazi ukuthi umuntu kunesilwane esikhona nje uvuka ekuseni emanzi ngezathi asazi kwenzakalani kanti yona isifika njalo isiyazenzela ngoba vele sikwehlule kwawena mnikazi wayo and nawe uhlulekile ukuyilawula ngoba uyayifuna le yanto leya imali uyayifuna impilo engcono futhi uyayifuna ngoba waphikisana nayo same time imali uyabona ukuthi izinto ziyehla ziyalahleka yonke into ayinqeni imoto kusho egcekeni imile ungayidrive ishe nje ngenxa ukuthi nixabene nayo kuvele futhi imoto nje egcekeni wavuma kodwa cash imali yaphuma yokuthenga enye imoto. Uyayizolona athi umuntu asazi le moto ivuthiswe yini ivuthiswe ukuthi kube nokungavumelani phakathi komnikazi wento yakhe banene. So lokhu ungavumelani kwabo kwenza ukuthi ugcine kuthiwa no asimpanishe lento ayithandayo asithatheni ukuthi okunye bagulisa ingane iye esibhedlela ubone ukuthi ihamba noma yini kodwa mawungakwenzi wena lokho iyahamba ugcina ubothi hayi angikwenze lo le-sacrifice efunayo. Ngesikhathi uvuka uma kuthiwa ingane isiphaphembe laphaya ngesikhathi iphaphama iyona iyakhula nayo ngokwayo ngoba iney'mendlela zayo nayo njengoba ikhula. Ukhumbule ukuthi umkhovu makade uthathile uma usuhamba wona mase kuthiwa nawe isikhathi sakho siphelile mawushona wena awuye emathuni lo muntu oswethola yikho kuthiwa angangcatshwa ngisho ekhaya ungcatshwa ngaphandle uma eqeda nje ukushona lo mayishonile lo muntu inimngcwabo suke ngaseyena usuke sehambile useyophendula umkhovu womunye umuntu akasezi ukuba yithunga lele ekhaya uyosebenza naye kule nyanga uyosebenza that is why kuthiwa kuze ingane yakhe ukuze ingane yakhe kuzonikezwa yona lo yamuntu azobuya azosebenza ingane yakhe kube yona nayo futhi izokwenza the same thing. So iba generation ekanjalo lento ukuthi
njoba kade ngiphila emhlabeni uma mina sengihamba ingane yami uSibusisi iyona ezothe over mina sengizobe sengumkhovi ngaleso sikhathi kuyona iyona iyobe isisebenzisa mina umkhovu uhamba izinto ezikanjalo. No, ngiyakholwa size sakithi sizwile, siyabonga mnewethu ukuthi ufike uzosisherela ngalendlela osisherele ngayo. Inkosi kubusise. Uma lokhu uza silibele sikhuluma mhlawumbe ulibele kukhona abanembuzo. Ngizolokhuza. Ngizozama ukuthi ngilokhu ngama usekhona unathi ngiqalaza nje. Hayi inkinga ngizobe ngikhona la kuma comment phansi anginankinga. Okay mnewethu no siyabonga. Bafowethu ngicela sithepeni iscreen sishareishe ulive bafowethu, let's tap and share. Let's tap and share bafowethu, let's tap and share bafowethu.